Sanibona nonke babukeli, igama lami nguVuyisa futhi ungangibiza ngoWandile akunankinga. Nginibingelele ke nonke babukeli, igama lami nguFanele kanti ngibiza ngokuthi Somukelekile. Sanibona nonke emakhaya. Igama lami ke nguSinothile, ungibize ngenkosazana ungesabi. Sesiphinde sabuya ke namuhla futhi siniphathele insizwa la uMzukulu wala kaCeza Olundi. Siniphathele 5 best song of uMzukulu, so vele singene kuzo phakathi nje. Udaba uma ngaqhamuka insizwa enemali nenothando, yibo ngayikhetha wena. Enemali, enemali. Kudala ngibekezela. Hayi wewe insizwa lentshishiseni bakithi niganwe. Niganwe obaba bengaze benibuza nakho uzala insizwa. Angithi nasibona nje sitela sinalo ukuthi ezandleni. Nenza njani? Usakhetha mzukulu? Lutho. Lutho. Ngikhona. Mantombazane bakithi ake niyekeni ukuthi masuqomile uqoma indoda entsha usuhamba utshela wonke umhlaba lo ngendoda yakho. Bayabafuna amadodeni bavele bathathe lapho bayithola ngalapho ukuthi oh le umphatha kanje awuthi simthathe simlaye simthathe simazi. Kanti mina ngithi nje basobhani lo wesithathu. I-CD entsha le kaMzukulu mabili amaxoki. Siyayilalela nje siya reacta kuyona ngoba siyaqala emampeleni ukuzizwa lezi ingoma lezi, kodwa nje singantshela ukuthi cha zimnandi. Ayizimnandi ushayile umfana. Khiphile insizwa. Ha, sengicabanga ngiyokhala yamanzi kwaCeza. Sibonge bakithi kuMzukulu ngokuthi sesikhiphele into emnandi kangaka yomculo. Ngicabanga ukuthi bonke abantu bajabule, bayijabulile kakhulu le CD. Kodwa ke sesizozwa kini babukela ukuthi nina niyizwa kanjani. Kodwa ngithemba ukuthi baningi abathi hayi cha Mzukulu shayile insizwa. Mzukulu bakithi apho Mzukulu 100% CD. Ngoba kuyithina nje cha simlezwa 100 wakhe nje asimphuci lutho. Cela ukuthi ke uma kukuthi khona ingoma zaMzukulu esingayidlalanga kodwa wena oyithanda ufisa sikudlalele zona uyishiye la kwi comment section thina sobe sesiyenza ke video sesikudlalela yona. Sicela ukuthi ulike, ucommente, usubscribe, ushare ivideo yethu. Siyabonga. Thina singodade sithi nje bye.